usingo lwasesibhekene neshasha uThabane usho nokusho ukuthi lona-ke akuwona umuzi kaNgizwe lo oshisiwe yet umuzi kwako wakhe but ade ngasahlali laphana lowa muzi uthi uThabane bathi usuhlala eMbozi not even zakhona zomakhelwane by the way. So uthi oh no we really know ukuthi nayifuna le mali but not kanjalo not ngezi kanjani but inwe kanda amagama leso opponent shela comment section ukuthi uthini ukuphala kwakho masibulele izinto yakhe lapha Thabane. Lo shile yilo ohlala imbuzi yiwona oshile. So mana ke kancane ungatatazeli ngiubukela ukuthi senenzani senzama ukupick mixa nalo shile longashanga yekani lento eniyenzayo bafowethu ayilunganga. iSouth Africa bafowethu angeke idlale nina lo muzi lo shile ubuhlala lo sisi lo and phakathi njengoba ushila awuna finish awunalutho athi niyabona ngicela ningikhombiseni usofo shile ngikhombiseni nje usofo shile la noma umbhede iliphi ikhabethe nina nilibonayo lishile la lo muzi loyana ke obuzwa ngisho umakhelwane akekho umuntu obesehlala laphana besehlala imbuzi nakhona ezikangizwe imbuzi zomakhelwane. So kahleni bafowethu manini wo musana ukudabuka kangane eSouth Africa nithi ukubuya nganeno asilungiseni lento phakela umthakathi ngizwe emchungu ngiyanazi ngiyayifuna imali manini kancane relaxani imali nizoyithola yes iSouth Africa izonika kodwa asilungiseni leliphutha. Lo muzi lo ungizwe wahambisa nangu mama osecula uzolimaza icareer yalo mntwana ngizwe lo mntwana lona useyacula uzolimaza icareer yalo mntwana because icareer yalo mntwana useyacula manje uzolimaza icareer yalo mntwana. Lo mntwana wahamba kulezi indlu lezi mhla esengathi uyathwasa waphinde wahamba kulezi indlu lezi uzobulala icareer yalo mntwana ase believe musu kuyenza lento yenzayo musana ukuyenza lento right mana kancane umuzi ohlala ungizwe currently umuzi ohlala ungizwe currently isithombe sawo nasi awushanga wona nasi isithombe sawo awushanga pheka amarondo ukuthi kuyafana yini awushanga wona currently umuzi ohlala ungizwe currently awushanga wona. So nabantu bangayeka ukushisa lo bayoshisa lo ya ongahlali umuntu ohlala imbuzi manini bafowethu ngiyanibona nizama ukupick mixa because no pick mixe ngala manini nginivezela no pick mixa khona because njoba nizama ukupick mixa nenzela kona ukuthi nidabukele nifakele imali lo yena upick mixile akusilo shile lo ngapha ushanga lo omunye lo uya understand ninga musani